Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube isihluku kudlula imphefumulo eyishumi kwisiphihli sengozi eyenzeke ku N1 phakathi kweKopisi neKroonstad. Ngibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwande Mothanda. Ungangibiza intatheli ka YouTube. Alokho engene njalo amazwe endodoze esikhuleni zokuxhumana emndenini abantu abalishumi abathe baphangalala kuyisiphihli sengozi esenzeke ku N1 phakathi kweKopisi neKroonstad eFree State. Kubikwa ukuthi lesiphihli sengozi kutholane phezulu itekisi kanye neloli. Kwaziwa ukuthi kube yini imbangela yengozi kodwa kusolakala ngathi umshayeli wetekisi kungenzeka ukuthi uluze amabhliki noma ubelele yabe isimphunyuka itekisi maqede yaphoseka emva kweloli yaphocoka yaba isiphihli kwadlula abantu abayishumi emhlabeni. Abezimo osiphuthumayo baphuthuke endaweni ezigameko bafica abantu abalishumi sebevele bephangalela. Abanye babe izicucu laba abebegibele itekisi. Abantu ke babe nokuphawula kwahlukahlukene ngayo le ngozi enyantisa igazi khona lapha ezikhuleni zokuxhumana. Umenathi Mpungose kaMenathi Mpungose uthe ngibona ivideo ku TikTok yalobhuti othanda ukuxoxa ngezindaba zemali yezepolitiki ethi ke asiqaphele baphumile basemgwaqeni bafuna igazi labantu uze wathi akadlali icacile inkulumo impi kulo December enkulu. Unokwanda Mbalicela uthe uThixo wabe sefaka ama-emoji akhalayo wathi ke salusubuya simakade kunokuthi usithathe kabuhlungu kangaka. Unoxolo umgenge uthe ngoba asazi sizohamba kanjani kulomhlaba wabe sefaka ama-emoji ezinhliziyo ezibhukile. Unonoze lwa uthe Nkosi yiba nabantwana bakho ubavikele emgwaqeni befike la baya khona bephephile kulama holiday wabe sefaka ama-emoji ezinhliziyo ezibhukile. uGabi Mngoma uthe Jehova wabe sefaka ama-emoji khalayo. Ubaba Kambuzi eBackville uthe wabe sefaka inhliziyo ezibhukile uthi uphi umuntu mase kunje bafethu yehlisana ijubane sihloniphe nezimpawu zomgwaqo. Ulindi Madonsela uthe ziqalile ke ingozi zika Khisimusi. Uzama Mashenge uthe Jehova baba usemazulwini yeba nathi kulezi ngozi nabantwana bakho ke abasemgwaqeni kwaze kwabhlungu kakhulu. Untokozo Khumalo uthe kwaze kwabhlungu kakhulu wabe sefaka izinhliziyo ezibhukile wathi balale ngokuthula bonke abathe badlula emhlabeni nemndeni yabo sengathi ingaduduzeka. Bafethu maningi kakhulu ama comment ngizofisa mina ukuze ukuphawula kwakho khona lapha kwi comment section ngalo loludaba. Mina nje intathela YouTube sengayidede indawo ngithi awungibambe evidweni elandelayo.